Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ufuna noma ubheka into ungayitholi. Leli phupho lingachaza ukufuna indlela, izimpendulo noma into ephuthumayo empilweni yakho ongakayitholi. Leli phupho lingasho ukuthi uzizwa ulahlekile, ungazi ukuthi wenzeni. Kungenzeka ufuna ithuba, uthando, ukuthula noma injongo. Kungabonisa ukuthi uyacinga kodwa awukatholi lokho okufunayo ngokucacile noma ngokuqonda. Ngamafuphi, leli phupho liveza ukuthi kunokudideka okuthile empilweni yakho, mhlawumbe odinga ukucaciseleka kukho, noma kukhona okudingayo awukakakutholi okuyinto oyilangazelele kakhulu noma oyidinga kakhulu empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.